Ungumuntu number 1 ophethe amandla, number 2 ungumuntu okhuluma izinto. Haleluya! Yingakho lithi izwi likaNkulunkulu, ngenye ilanga uYesu ebekade afundisa, uthi uLuka, abantu base bayakhuluma but no, this person akafundisi njengabantu abasifundisa umthetho, but usifundisa njengomuntu onani khona, bazalwane, ufundisa njengomuntu onamandla. Imfundiso zakhe azihambi zodwa, ukukhuluma kwakhe kuhambi kodwa, but uma-ke wakhuluma kukhona amandla aswakalayo, in the name of Jesus. So la esifunda khona, lithi iBhayibheli, uJesu ebesebanjwe ngabantu befuna ukuyombethela. Lithi bamthatha baya naye to Pilata. Lithi mabafika kuPilato, uPilato wazama ubheka, mfundisi, wazama ubheka ebapostole ukuthi yini kahle kahle abambheka ngayo, yini kahle kahle abamlethela icala ngayo. Lithi izwi likaNkulunkulu, makabheka uPilato wangathola ukuthi kukhona into e-wrong uYesu ayenzileyo. Lithi iBhayibheli wase uya kumaJuda, wathi, "No, ngiyacela ukuni-announcela, no, ngizomshaya kuphela, mangiqeda ukumshaya ngimkhulule." Lithi iBhayibheli bamemeza abantu bathi, No, lo muntu lo kumele abulawe." Angazi mhlawumbe bangaka abantu asebamemeza izinto ngempilo yakho, bafuna ukubona ngobethelweyo, but ngizoshumayela empilweni yakho in this wonderful morning of today. Praise the Lord. Lithi-ke iBhayibheli in verse 17, sesiyokhuleka enkosini, lithi uPilatu kwakufanele, it was a must wokuthi abakhululele isiboshwa sizoba sisodwa. It was a must ngoba kwakungumkhosi, umkhosi wephasika. It bring us to understanding ukuthi njalo makucelebratewa iphasika, uPilata bephoqelekile ukuthi akhulule isiboshwa, bekaphoqelekile ukuthi abantu abasejele babe ngabantu abangani khona, abazalwa. Lithi izwi likaNkulunkulu abephoqelekile uPilato ukuba bakhululele isiboshwa, isiboshwa sisodwa. Angazi mhlawumbe yini oboshwe kuyona, but ngizomemezela in the life ukuthi uJehova ufuna ukukukhulula. Angazi bangaka abantu abayibambile impilo yakho, akwazi abangaka amakhamandela abakubophe ngawo, but uJehova ufuna ukukukhulula. Ah, shame the devil. Praise be to Jesus in this morning of today, because it is of necessity, it is a must ukuba kube khona isiboshwa sikhululwayo. Kungathi ngamemezela kuba abantu abakhona la abathi, "Mfundisi, nginenketane enyaweni zami, ngiyaphila kodwa ngiyagula." Nangamandla ezulu, nangamandla emfana kaThixo, nangamandla oNkulunkulu ebakade akhona umhlaba ungakasekelwa, nangamandla kaNkulunkulu ufuna ukukhulula impilo yakho. Bangako Pilato awubukana nabo bacabanga ukuthi bazoqeda ngawe, because of i-Passover, because of iphasika. Lithi it was of necessity, it was a must, ebefanelele ukuthi abakhululele isiboshwa. Uyayithanda lento, akayithandi, uyayifuna noma akayifuni, but isiboshwa it was a must ukuba sikhulule ngoba ngokucelebrate iphasika. Ungathi ngathatha ibandla nje ngena lemva kafutshane, yini kahle kahle iphasika engikhuluma ngalo? In Exodus chapter 12, lithi izwi likaNkulunkulu, uFaro bekade angafuni ukukhulula isizwe sikaNkulunkulu. On chapter number 12, uNkulunkulu wakhuluma noMoses, wathi, "Go, hamba uyotshela isizwe sami ukuthi may they prepare a lamb, la ngizobona khona igazi emnyango yabo, emafasiteleni abo, I will pass over." Lithi on that day kwakungekho indlu yemGibhithe ebekade ingenaso isidumbu. Ngamanye amagama, ngalelo suku ama-Egyptians angcwaba kungazathi ayaqala because of it was a Passover. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu in verse number 51, lithi izwi likaNkulunkulu. That's where iphasika ivela khona, in the name of Jesus. So iphasika laba yinto yokucelebrate ngabantu because of bake baba ngabantu abakhululwayo, bakhululwa eGibhithe. So nasifunda khona, lithi-ke iBhayibhele, uJesu bayakomangalela, bayomvulela icala, kanti it is the time for them to celebrate iphasika. Lithi izwi likaNkulunkulu, egameni likaYesu kwakukhishwa, mfundisi, iziboshwa ezimbili. Lithi number one, waphuma uBharaba. UBharaba ke ngabe kade angumuntu obulala abanye abantu. UBharaba kade ungumuntu ozigcolisayo yena self, uyawazi amacala akhe. Lithi wabekwa uBharaba, wabekwa umuntu ogcolileyo, wabekwa umuntu obulalayo, wabekwa umuntu orapayo, wabekwa umuntu okhangela abantu, oloyayo. Lithi wase uyabekwa noJesu. Lithi babekwa before the community. Wase kuyabuzwa, "Nifuna bani?" Lithi bamemeza bathi, "Sifuna uBharaba." Bamemeza bathi, "Sifuna naso isigelekeke." Bamemeza bathi, "Sifuna umbulali, umbulali makakhululeke." We find Jesus saying nothing on that day. Sizathu bezazi kahle yena ukuthi he is a lamb of God. Uzele ukuzokhulula abantu abazibophile bona, uzele ukuzokhulula abantu abasemajele. Angazi mhlawumbe lokugula nako unako because of your actions. Kusenokwenzeka lesimo obukana naso, it is because of kwenza kwakho. Kanti ngizomemezela ukuthi like Baraba ephume ejele, kanjalo nawe you will be free now in this morning of today. Inkosi ifuna ukukukhulula today, this morning. It is a must ukuba kube khona isiboshwa esikhululwayo. It was of necessity, it was a must. Akwazi ukucelebrate iphasika kungekho ijele elivulwayo. Akwazi ukucelebrate iphasika kungekho isiboshwa esikhululwayo. In the book of Acts chapter number 12, lithi uma uqala from verse number 1, uHerodi ngenye ilanga wabona ukuthi ngathi amaJuda vele lento abazalwane abayithandi. Abazalwane yazi ukuthi umzalwane ngenye into balithandekayo. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu, uHerodi wabamba uJakobe, wambulala. Mfundisi, number 1, ibambe lento, wabamba uJakobe, wambulala. Lithi makabona ukuthi amaJuda ayajabula ngokwenza kwakhe, wase uyahamba uyofuna uPetro. Hayi, let me bring you back. Kunabantu abathathu eBhayibhelini uJesu makaye entabeni ebekade ahamba nabo. It was Petro, it was Jacob. Kunabantu ekhuluma nabo la. It was Petro, James, the last one. Praise the Lord. So wabamba oqala kungazathi uwavuma uHerod ukuthi no, vele le ndaba kaJesu kungazathi iyaphila, njengoba uJesu uphumile ethuneni, akusenandaba. Sobamba the three akhuphuka nayo, aye naye entabeni, babamba uJakobe, bambulala. Bongazathi inkosi ngiyayibona isemazulwini, iyabukela, ibheke emhlabeni, iyabheka isimo. Lithi wabanjwa uPetro, umeka abanjwa uPetro, wayofakwa ejele. Lithi izwi likaNkulunkulu, hey, this man made a mistake. Lithi bekafuna ukumbulala after the Passover. Wangazi ukuthi immediately kufika iPassover kunesiboshwa ekumele sikhululeke. Yesu, kunabantu engikhuluma nabo, kunesiboshwa la ekumele sikhululeke. Kunabantu angikhuluma nabo, senokwenzeka muva nje usekhaya, uJehova ufuna ukukukhulula. Kusenokwenzeka uyakuyiswa lapho ukhoyo, inkosi ifuna ukukukhulula. Phela wena uyaphila emhlabeni, kodwa kunamaketane ohamba nawo. Yes, ngiyakubona uyaphila, kodwa kunamakhamandela ophila nawo. Lithi izwi likaNkulunkulu, the church prayed for Peter. As the church was praying, lithi izwi likaNkulunkulu, in the jail an angel appeared and said, "Peter." Wabuya wakawasithola uPetro angokhululwayo. Sizathu iphasika ibekade selifikile. Ngizomemezela, it is of necessity, it is a must ukuba kube khona isiboshwa namhlanje. Angikhulumi mina into yakusasa, angikhulumi mina into ya next month, ngikhuluma ngento yanamhlanje, ngikhuluma ngento yamanje. It is of necessity ukuba kube khona isiboshwa esikhululwayo. It's of necessity. It is of necessity. It is of necessity. Ngathi ngiyabona uTheophilus mekeyifunda le ncwadi ukuthi oh, uLuka umbhalele, wase uyafika wathola nanti indaba ukuthi kunesikhathi la uNkulunkulu angasafuni ukubuza khona ukuthi amadimoni ayafuna yini ukukhulula noma akafune. Kunesikhathi la uNkulunkulu nefika yena avele enze izinto, athi ubhala umhlatshelelo, athi, "When Jesus says yes, nobody can say no." The Bible lithi it was a must ukuba kube khona isiboshwe esikhululwayo, irregardless ukuthi senzeni. Kusenokwenzeka uzwa nje, uyangizwa usekhaya, ubulala abantu. Kusenokwenzeka uyangizwa usekhaya, uhijack imoto zabantu. Kusenokwenzeka uyangizwa usekhaya, unegazi oke walichitha. Nanku umsa kaNkulunkulu, inkosi ingakuthethelela. Noma ngakusebulela abantu, inkosi ingakuthethelela. Athi umbhali wokosa kimi, yeah, shout hallelujah, angimlahleli ngaphandle. If you preach Jesus, izono zakho ziyahlanzwa. Athi umhlabelelo, hlanza inhliziyo yami wena Jesu. It is of necessity, it is a must ukuba ukhululeke. Kusenokwenzeka udla uyayidla, uyasizwa usayifune. Kusenokwenzeka udla iwupha, uyayidla kodwa uyasizwa kusayifune. Inkinga kunekhona iketane, kukhona ikhamandela elikubambileyo, awukwazi ukusiyekelela. Ukhona ongakukhulula, awukwazi uku-abstaina, ukhona ongakukhulula. For it is of necessity, it is a must ukuba kube khona isiboshwa esikhululwayo. It is of necessity. It is of necessity. It is of necessity. Kusenokwenzeka uyaziwa elindelani ukuthi wena uyatshontsha, uthatha into zabantu. Kusenokwenzeka uyaziwa elindelani ukuthi ngumuntu othengisa ngomzimba. Nangu umusa kaNkulunkulu, inkosi ifuna ukukukhulula, inkosi ifuna ukukukhulula. I love the book of Jeremiah chapter number 40. Lithi izwi likaNkulunkulu, uJeremiah was one of the captives abakade babanjwe uNebuchadnezzar. Lithi izwi likaNkulunkulu, induna yaseyambona aboshiwe uJeremiah, yeza kuye yathi, "Yes, ngiyavuma Jeremiah, isizathu sokuthi niboshwe ukuthi nenze kabi nina, isizathu sokuthi niboshwe kunezono enisidlile, but ngiyamthanda." Mayiqhubeka uthi, "Kodwa namhlanje ngiyakukhulula kuneyinketane oboshwe ngazo. Namhlanje wena uyakhululwa kulelo jele osifake kulona, kulelo jele ofakwe ngabantu kulo." For it is of necessity ukuba kube khona a prisoner ekhululwayo. It is of necessity. Kunezinto esidlula kodokotela, kunezinto esidlula amaphilisi. Kusenokwenzeka sowuyile kodokotela ukuthi ufuna ukuyekela insango, ufuna ukuyekela izinto ozenzayo, awukwazi ukuziyeka. Nangu Jesu. For it is of necessity ukuba kube khona isiboshwa esikhululwayo. It is a must. It is of necessity. It is of necessity. It is of necessity. Ngizokhuluma nawe. Wena uthi kunento engiphila kuyo kodwa ngikwazi ukuyiyeka. Kusenokwenzeka mhlawumbe ufakwe ngabathakathi. Kusenokwenzeka uzifakile ngezono zakho kodwa nanti indaba namhlanje, in the name of Jesus, lithi izwi likaNkulunkulu, it is of necessity. Ebekade kuyinto efanelekile ukuba yenziwe, noma ngabafuni uPilato, noma ngaba ngayithandi lento. Ungasathi uyambona uPilato uyabalisa enhliziyweni yakhe, uthi, "Ngiyikhulula kanjani lento le bulala abantu?" Washo ukuthi kume a lamb of God on the other side, in the name of Jesus. Noma ngabe isitha siyathanda, noma ngabe isitha sithande, wena uyakhululwa in this morning. Noma ngabe abantu bayathanda, noma ngabe abantu abathandi, but wena uyakhululwa, for it is of necessity ukuba kube khona isiboshwe esikhululwayo. It is of necessity. It is of necessity. It is of necessity. It is of necessity. Wenze ngabona uNkulunkulu ukuthi amaJuda angamthandi uYesu. Bekulindeke ukuthi kufike this day la uma uYesu emiswe nomuntu abamaziyo ukuthi uyabulala, bangazothi uYesu akhululwe, bavuma ukuthi ngempela, yes, yena uthengisa umzimba, but akakhululeki. Uyabona, on this day nabantu bayivuma lento ngomlomo wabo ukuthi yebo, siyamazi ungumuntu obulala abanye abantu, kodwa kakhululeke. Siyamazi ungumuntu owenza izinto ezi-wrong endaweni yethu, kodwa makakhululwe. It was of necessity ukuba kube khona i-prisoner ekhululwayo. If bamthanda uYesu, if bamthanda uYesu, ngaba sikho. If amaJuda amthanda uYesu, la ngaba sikho. Indaba yokutshumayela ngaba yikho. Nikhona? Haleluya. UYesu akazelanga abantu aba-right, kodwa ufuna abantu abazothi, "Yes, ngiyayazi vele indaba yokuthi mina vele ngiyabulala, kunezinto ezi-wrong engizenzayo." Ufuna abantu abanjalo abazoza kuye bathi, "Yes, I'm a wrong doer, I am unholy, ngiza kuwe namakhamandela ami." If you reach him, you will see the power of God. Uzobona uNkulunkulu akhulula abantu. Ingakho uthi Johane in chapter number 1, if not mistaken, uthi uYesu weza kuba kubo, kodwa abazange bamemukele. Uthi-ke kodwa labo abamemukela uYesu ngokukholwa banikezwa amandla okuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. There is no salvation uma amandla okukhulula ngekho. Ayikho insindiso ngomunye futhi negama likhe linye, only the name of Jesus. We only have Jesus. Kusenokwenzeka bakutshelile ukuthi ngenxa ukuthi ubulala umuntu, hamba enyangeni ethize izokugeza. Yeah, let me tell you, akunanyanga zokugeza. Bazokuthela ngamanzi, bakuthele ngegazi leyinkukhu, bakuthele ngegazi lembuzi, kodwa ezulwini you are not going there, futhi uzoqhubeka ungoboshiweyo. You need Jesus, because if you reach him, it is of necessity ukuba ukhululwe. It is of necessity. It is necessary. It is necessary. Noma abantu bakuqedela ithemba, bathi asobulala empilo yabantu yesonto, yeke. Hey, noma ngabe mhlawumbe sobulala 10 yabantu, uYesu angafika kuye uzokukhulula, because if you reach him, it is of necessity. He is the Lamb of God. He is the Lamb of God. He is the Lamb eyayikade ibanjwe ngomazisi, babhoka igazi emnyango. Ingilosi yokufa mayifika, yathi mayibheka, yathi, "There is a lamb here." Yase iyandlula. Kungathi ngiyayibona ingilosi yokufa iyangena in the room of the King Pharaoh. Mayifika yabulala indodana yakhe. Lithi iBhayibheli wase uyavuka uFaro, wathi, "Yeah, no, hey, get out from Egypt, phumani kule ndawo le." Why babengabakhululwayo? It was of necessity. It was a must. It was a must. It was a must. UNkulunkulu uthi ngizoletha i-service yephasika kubazalwane, sikhumbule ukuthi thina singabakhululweyo. Uma ukhona in this place, uthi, "Ngiyazi kunamakhamandela ngiphethe, kunendlela engiphila kulo, usendaweni right." Uma uhlele ekhaya, uyasizwa siyashumayela and uyezwa enhliziyweni yakho ukuthi, "Yes, ngiyamdinga lo ojuba inketane, ngiyamdinga lo he who breaks chains, ngiyamdinga lo." Today is your day, for it is of necessity ukuba ukhululwe. It is of necessity. It is of necessity. Ngifuna siyothandaza. Ngifuna siyothandaza. Sekunokwenzeka kunento oboshelwe kuyona. Uthi uJesu ngenye ilanga utshela abafundi bakhe, uthi, "Go to the village that is ahead of you. Nizothola idonki iboshiwe. Manifika niyithola leyo donki, make sure ukuthi niyayikhulula. Bese niyikhululile le donki, nibe seniyiletha kimi. Uma khona umuntu othi niyenzani, tell him or her ukuthi iNkosi iyamdinga lo, sizomemezela." Kusenokwenzeka amadimoni akafuni ube ngokhululiweyo, uNkosi yakudinga. Kusenokwenzeka abathakathi abafuni wena ukhululeke. It is of necessity, iNkosi yakudinga. Today it is your day, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, for it is of necessity ukuba ukhululwe. Awunakhululwa ngoba yimi ofunayo, awunakhululwa ngoba uprofethi ofunayo, awunakhululwa ngoba ubaba uSithebe ofunayo, awunakhululwa namhlanje ngoba umpostoli ofunayo. INkosi iyefunayo, iNkosi iyefunayo. It is of necessity ukuba ukhululwe. Stand on your feet. Stand on your feet and let us pray. It is of necessity. It is a necessary thing. Into ezokuyenza namhlanje, awukwazi ukuphuma la uphume nezinto uboshiweyo. Mina ngiyala, angazi mpostoli, kodwa mina angiyivumi lento. UNkulunkulu akhuluma into abese akayenzi. Ukushilo uJeremiah, wathi, "Jeremiah, vele into engiyifunayo ukuthi izwi lami malehla lenza umsebenzi." In the name of Jesus, wena uyakhulula namhlanje kuleyo makhamandela oboshwe ngawo.